Lembizo iza ngemuva kwezigameko eziningi zokubulawa kwabantu esifundeni sasothukela, ezinye esihlobene nokwebiwa kwemfuyo. Ngenyanga edlule kwabulawa ngesihluku abantu abahlanu ababesemcimbini esigodini saseNyezane, kanti kusukela ngo-2020 bangaphezulu kwama300 abantu asebebulewe. Ubugebengu bungaphela kuphela mangabe wonke umphakathi uzosukuma ulwe nobugebengu. Sesivumelene ukuthi sinobuthakathaka kule ndawo bokuthi inhlaka lezi ezilwisana nobugebengu ziyashoda kule ndawo. Sengibeka umnqamla juquke wamhla ka-13 December ukuthi fanele zibe sezikhona izinhlaka zokulwisana nobugebengu, ngibe sengibonene mina nazo sesinikezile nezinsizakusebenza ezifanelekile. Izakhamuzi zincuse ukuba kwandiswe isibalo samaphoyisa. Thina endaweni yakithi sikhala ngokuthi ikude police station noma uvelelwa yini awukwazi ukufika eduze. Okwesibili-ke cela abazolimo basisize ngoba yona mhlaba wakithi esiphila ngawo thina. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni uJenene Unhlanhla Mkhwanazi uthe amaphoyisa abamanqika ukuzosebenza kule ndawo. Sinamaphoyisa awu-20,000 la eprovince. Njalo uma ngabe sithi sifuna umuntu uzophatha amaphoyisa la eMangwe vele nga-apply mo. Sithi advertise athi hayi akekho unofuna ukusebenza eMangwe. Size sitransfer umuntu simsusa kwenye indawo simlethela ukuthi akazobani. Umkhwanazi uthi bakhathazekile ngezenzo zokutholwa kwezingane eziqhubekayo. Ingane ezineminyaka engafanele ngabe seziyashaya, ezineminyaka engafanele ngabe sezilala nabantu besilisa, kodwa uthole zishadiswa ingane zilala nabantu besilisa. Ngebhadi-ke umphakathi wakule ndawo awufuni ukukhuluma kakhulu ngalezo. Amaphoyisa asebenzisana nezinhlaka zomthetho kwezinye izifundazwe kanye nezwe laseLesotho ukulwisana nokwebiwa kwemfuyo kule ndawo.